bahambe befuna uthanda endaweni ey'rong. Kodwa namhlanje sizokunikeza indoda akuthanda noma ngabe unjani. Uthanda bonke abantu. Akekho umuntu ongumlahla mafika kuJesu ngoba yena uyithanda. Jesus. Walithanda isorongana. Wena uyathandwa. Amina egameni likaJesu sizokutshela indaba ezinhle ukuthi uJesu uyakuthanda. Sizomemezela ngothando oluvela kuNkulunkulu. Lalela sihlobo sami, uJesu uyakuthanda. Ukuthanda abantu bengakuthandi, ukuthanda abantu bekudelile, kodwa uyakuthanda. Ukuthanda abantu bekubiza ngamagama athile, kodwa kuthande. Ukuthanda noma usukhiphile isisu, kodwa qhubeke akuthande. Akakubaleli izolo lakho, akakubaleli amatala akho, kodwa mawuza kuye uyakukhona ngemikhono yakhe. Uyakuthanda uJesu. Haleluya. Ukuthanda endaweni ey'rong. Kunabantu namhlanje balimele, kunabantu namhlanje bahethe ngoba bafuna uthanda endaweni ey'rong, kodwa nathi uthando. Sizomemezela ngothando lukaJesu. Haleluya. Lisizwe Nkosi ngokuba uJesu uNkulunkulu wathandiswa kangaka, and he gave his only son. Haleluya. To those who are weary sithi na uJesu. Kulabo abagulayo sithi na uJesu. Glory to Jesus. Sithi na uJesu. Haleluya. Nawe nakiwe walala ebusuku sizothi na uJesu. Ayibaphathoke sizothi na uJesu. Kunabantu abakonjwa amagama amaningi, abanye ngenxa yezimo abakuzo nangenxa yezinto abazenza sebase bakonjwa amagama. Kodwa namhlanje kule mbaki yaseGeorge izomemezela igama lakho vele liyashintshwa. Wena usayena uhlushiwe, wena usayena isiqalekiso, kodwa igama lakho usuthandwa. Nawe uJesu uthandiswe, nawe uJesu uthanda abahlwenguli, nawe uJesu uthanda ababulali.